Sanibonani and welcome to Icebo Labantu. Igama lami ndinguThembisa Mdoda Nxumalo. Ibali namhlanje lisihlukumeze kakhulu and has left umntana oneminyaka emihlanu engenabazali. Uyise uthathe umphefumulo kamama. Umphakathi wathatha okayise. Make no mistake, there are no winners here. Silapha njengecebo labantu sicelwe ukuba singenelele. Our mission is simple: to travel across the country and help families lay their loved ones to rest xa bona bengenamandla okwenza njalo ngesidima. Namhlanje eDambuza in Pietermaritzburg we do just that. Brace yourselves, Mzansi. Ayintlanga. This story is not just about the families affected, but about us as well. Let's meet the family. Igama lami nguMbali Ngwakangcobo. Hlala khona la endaweni yakaDambuza. UKhanyi bekawusisi wami omdala. Ngokwazi kwami uKhanyi uzalelwe eMaqonqo. Nobhuti bethu ababili abadala. Nababili abalandela emva kwakhe. Mina ngino-30 yena uno-39. So yena umdala kuma siblings ethu sonke. Mina nguNomusa Ndlovu. Hlala la Mtaba Road. UKhanyi bekumngani. Iswana kakhulu noKhanyi. Beka umuntu wabantu yazi ukuthi okay menisendaweni ukhona uKhanyi. Ukhona uKhanyi uright futhi uhappy kuyahlekwa ngaleso sikhathi noma kufana noma sixabana mina naye ubona ukuthi okay kodwa belingaphela usuku singazweni. Ube nezingane eziwu-3, umfana, intombazane bese kuba umfana. Hayi ubungeke umthinte ngasenganeni zakhe. Ubungeke umthinte ngasenganeni zakhe. Yes ube discipliner but nje ubungeke uzumthinte ngasenganeni zakhe. Like omunye umuntu akakwazi ukuthi for no reason azoshaya ingane yakhe. Like ingazile kuyena bekumbuza ukuthi awuzanga ngani mina izumzali. Ube khona enganeni zakhe. Kuko konke nje. Phuza nani kodwa nje ube khona enganeni zakhe. Kwafika ingane yakhe lencane. Yazosho yathi nene. I saw 8 mengaphosisi when I got the call from munye umakhelwane. Hayi Mbali buyi kunento esiyenzakalile ngithi mina hayibo kwenzakaleni ngizophuma u3 ngizoyibona mengibuya le nto athi no mfethu uma wakho uyakudinga yabona hayi manje uyakudinga ngempela uma wakho and bengiyazi ukuthi bengafanele ngikufonele but ngoba angina choice uma wakho uyakudinga ngithi mina kwenzakaleni hawu uTawunyana ubulala uKhanyi. Asuma wakhe uyamvusa akavuki. Hamba mina ngeza kuko kwakhe kwakhe naye suma wayingane akavuki asabe sobheka isikwenzakalani besifika kulomuzi ehlala kona kwakhiwe isango liyakhiwa la ndihlala khona uKhanyi sathi ingane ingene ngobhojoke basiyamemeza ke thina sommemeza imvuse yona yathi inganayo akavuki uma ngisi uma wayo uma wakhe uma kaKhanyi asingene ngobhojo wale wakhe le ihlala khona sobona sikwenzakalani eKhanyi besifika siyangena uKhanyi umbozile umuntu lo yamlimazile ngifike mina ngimbule bengimbula ulimele esiphongweni kakhulu uthuli uyabanda qa uboshwe nangezandla ayingasekho emhlabeni. Mengihamba ngiqonda endeni yakhe ngifika vele kuvuliwe mengifika no ukhona nangu like no okay okuqala kwabe ngazuthi yayi but ngasho ngithi akakholakali kodwa sesekufike ilo imoto le elanda idumbu. Okay, bangibiza futhi to confirm ukuthi uyena
Okay, it was her. Shuthi ubejwayele ukumshaya vele emvalela lendlini ngoba bebeqashe kulendlu la bebeqashile belala khona. Wambulala, wamboza embophile izandla la ngemuva, wamshaya ngaleyo into akamlima sangayo la isiphungweni. Wamboza ngengubo. Ingane yakhe ena 5 years yayilele naye. Iyona eyazi yavuka ekseni yahamba yayobiza ugogwayo. Ugogwayo udadewethu. La igazi engalifika la yimina engafika ngamsunguluka ngafike ngazo lisuku. Hlungu kwenzeka. Kuba nokube emhlukumeza kodwa sasi mhlambe mhlambe wasuka wamshiya noma wa report emaphoyiseni angazi mhlambe ngaba kubanga nje kubuhlungu ingane yakho ushiya ingane zakho khanya Limele ukhanya hayi indaba okudlala ulimele kakhulu. Aqeda mbopha nezandla, waqeda mshiya njalo mleza nengane futhi eseshonile. Umbopheleni shuthi wayelwela noma cause nangaphandle lalikhona igazi. Embulala wambulala ngani esiphi isikhala sisebenzisa ngaleso sikhathi and wayesicatshangiswe yini ukuthi okay no angisifake la ngisifaka khona. Sanibonani endlini. Igama uThembisa. OwakwaNxumalo. Ngizwile ngento enehlele la ekhaya. Ngicela ukuthi ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyazi kunzima ke. Nkosi siyasikisi. Ngiyaxolisa kakhulu. Kodwa ngizile ngithi ngizobeka nje inyawo ngithi ngifuna ukusiza la ngikwazi ukusiza khona mina ke nabantu bakwacebela abantu ibiqala ukwenzeka lento la ke Ibiqala ukwenzeka yena ubaba wengane ebeqala uyenza lento kukhaya ukumshaya before yini lengaka abayibanga ehlukile kunalokho kunye because kwesinye isikhathi mhlawumbe ngiyasho ngithi ngoba bebesuke bephuzile bobabili kulokhu ke umehluko ubulaphi but besingaze size sicabanga ukuthi kungaze kufikelele ekutheni aze yagcina khipha umphefumulo wakhe mase eqala ke ukwenzeka nathi ukukhuluma naye ubaba nomama kaningi kwenzeka bekukhulunywa nje nabo kube ngazuthi kuzoba into ezophela naye Khanyi besikhuluma naye kube ngazuthi uzoshiya kodwa begcine buyele khona lengizwa kuthiwa wayezama ukubiza ingane ngenhla kanti ingane ime nabantu so yashingana ukuthi nangu baba engibiza umphakathi wamjaha there's another road ngale ekuthiwa uMadlala road ngazuthi bambamba ngalapho mase besho ke bathi bambamba bamshaya naye bambulala ngalolu suku bamshisa leyo nto yanginika iclosure because kube wabaleka ngabe namanje sisahlalela uvalweni ukuthi okay uzoqhamuka nomnini because ubecutha lo yamuntu like ungathi ujiki ikhona kade kungekho umuntu mase nangu siyaqhamuka kwangikhulula lokho kakhulu futhi wayenenhliziyo enhle ukhanya kakhulu benenhliziyo enhle ngibona khona la kulabantu abahlezi la ngibona inhliziyo zenu benenhliziyo enhle kakhulu bewumuntu wabantu yebo bengibuzwana nawo wonke umuntu nje yebo dambuza wonke nje ube nabangani
Manje lo mlisa ufike kanjani la kwazohlala la wahlukumeza abantu kangaka? Angazi. Akekho futhi waziyo because ngeke nalana nje ngisho kumakhelwane akuyona nje into kade sijwayele noma isake sayibona noma sizothi kusho ukuthi uqhamuke naye la iqhamuka ngakhona nayo because phela asimazi ukuthi ube njani bengumuntu onjani ngala khoma khona. Yebo ma. Ingane yona injani? Ngithe ukukhuluma naye uzothola i-counseling nosizo. Ngo-Monday after lento eyenzakalile afika ama-social worker afika akhuluma nje nathi nayo ikhona ayibuza imibuzo but base bethi after umngcwabo bila bezokwazi khona ukuthi ba-provide u-play therapy just to find out ukuthi yazini kangakanani because ihlakaniphile kakhulu futhi so I think okuningi uyakwazi kuyikona ukuthi ngoba uyingane ngoba ebusuku uyalala uyadlala nezinye izingane futhi so sokuningi ngicanga ukuthi sokwazi ukuthi sikubone after esihamba amapilo itherapy. Yebo. Nina ke naqhuba njani? Senidlile naphuza utiye phela le nizoyihamba indlela ayilulanga. Niyalala ebusuku anti kuyalala ebusuku. Hayi mina kusho kuze kusengibhekile shothi ngathi angakamukeli isimo ngakasimukeli kahle nje. Kusenzi. Bese sizohamba ke. Siyolungisa konke kumele sokulungisa. Oh mama. Nangona singakwazi Thixo ngandlela izosibhalela zona sijonge kuwe uNkulunkulu sithembele kuwe. Emile ukuthi angafani nobaba wakhe angabi ilento akade ibona kubaba wakhe towards abantu besifazane or towards abanye abantu angabi nenzondo engazothi ulahliwe just because abazali bakhe abasekho bobabili. Sanibona. Igama lami nguNosipho Mwelisa namukele ecebo lethu eDendel branch. Ngabe umndeni wakaNcopho? Yes. Okay, siyabonga kakhulu. Okay. Auntie, mali, komele ngishiye. I think lena kumele niyenze njengomndeni. Ngingekho. Kodwa ningakhathazeki ngikhona. Futhi la ekhaya banezandla ezifudumele kakhulu. You don't have to worry about anything. Nizoba right kodwa. Okay. Ngiyabonga sisi. Alright, siyabonga. Okay. Bengizocela ukuthi siyele ngale ukhona uMr Maphumulo funeral planner wethu uzokwazi ukuthi asisize ngazo zonke inhlelo zomngcwabo. Ufisa ahambe kahle nje abheke umndeni wakhe nezingane zakhe akhansele izingane zakhe nomndeni wakhe ube right ahambe kahle ukhanya. Mina ngiwufuneral planner wenu womngcwabo wonke ozoba khona. Bengicela ukuthi nginazise ngama package. Kodwa ngale ukuthi ngingene kwi-package ngifisa ukusho ukuthi siyazwelana kakhulu nani nesimo esinivelele ekhaya. Namanje uNkulunkulu akanilahlile usanithanda. Ibambelele nje kuyena akukho ngadluli.
sithe siyicebo labantu sathi asisondele kunina sesumele phezulu kulesehlakalo esivelile ekhaya ukunisiza ngazo zonke iy'nhlelo zomngcwabo. Sinikeza ipackage esiyibiza ngokuthi it's a standard dome chair le ebizwa ngoplatinum. Asigcini lapho, siyaqhubeka futhi nale package yethu sihambe siye ku part 2 esithi kusemathuneni. Emathuneni nakhona sinedeko yakhona esiyenzayo, sibeka amadlelo ahlaza. Siphinde lapho sinikeze namanzi esithi amanzi anempilo. Sibe nomshini wokwehlisa umzimba. Asigcinanga lapho, sithe futhi sasinikeza ne-catering menu 2 wethu ezokhetharisha abantu abawu-200. Kwimenu yenu ekhona enikhethile kube i-cream samp, kwaba i-savory rice, kwaba i-beef curry, kwaba i-chicken curry, saba nama-veg okube i-green beans and potatoes, kwaba i-colorful vegetable medley, saba nelokhuzana nama-salad khona okuyi-chutney beetroot ne-classic coleslaw. Ngizocela ukuthi-ke masuka la siye ngakwi-showroom so that ngizonitshengisa ibhokisi okuyilona lona esizofihla ngalo. Ndinwa kancane. Siyabonga. Mndeni wakaNgcobo, njengoba sesishilo-ke indaba ye-package sayichaza yonke ukuthi ihamba kanjani iphethe ini. Njengoba sesingapha ithe showroom-ke le enamabhokisi. I-package yathi sikhuluma ngayo iyona le okuyi-standard dome chair esizofihla ngaso. Phakathi kunento eyi-glass phinde kube nomcamelo. So it's a standard dome chair iyona le ezosebenza asesifihla-ke ekhaya. Hayi, cabanga ukuthi konke ozokushilo sekuzwile futhi siqinisekile njengomndeni nathi. So siyabonga kakhulu. Enhlizweni nigezekile. Sigezekile. Nilaphekile. Silaphekile. Siyabonga kakhulu. Nothing could have prepared Olusapo for what they had to do and feel today. South Africa, we are a country in crisis. Asikwazi kuyibalekela loo nto. Ngomso, usapho lakwaNgcobo has to lay their daughter to rest. It's going to require strength and courage. Andiqondi noba ubuthongo buzohla namhlanje, kodwa sobe sikhona. Siyabashiya ngoku baphumle, thina sobona kusasa. Babekuseni uyinkosi yamakhosi, igama lakho unguJehova, unguNkulunkulu. Akekho ofana nawe nakulesimo esinje, uthezweni lakho konke kunesikhathi sakho. uNkulunkulu wethu ongcwele, ekuseni nakumndeni wakaNgcobo uqinise uNkulunkulu wethu sadlula kulesikhathi. Sithemba igazi lakho, sithemba wena kuphela. Akekho uNkulunkulu simthembayo ngaphandle kwakho. Inkonzo sazoqhubeka iba nenkonzo inhlelo zonke kuze kube kusekugcineni. Sikhuleke egameni elihle, egameni namandla, egameni eliphilayo, egameni elinqobayo, igama likaJesu. Amen. Kuhle ku love you too, I love you sweetheart, ngiyakuthanda mama. Kubanjwana kunje, kuphi ukubambana masekunje. Kuphi ukubambana masekunje ngoba abafana bayakhohlisa. Ngubeka nami akuhlabe ngithini? Cha, angirathi noma ngathi ngiyarapha khuluma. Banamanga. Umsebenzi yabo igcineni.
umthwalo usukile. Hayi namhlanje mhlawumbe umuntu uzokalale nokuthola. Yo, ngiyacela. Even for me ke manje sengicelela mina manje. Ngoba mina ngizokhathazeka ngane base ngihlele ekhaya ukuthi hey bayalala yini. Baphuzile itiye yini. Hayi uNkulunkulu simbonile. Ehe. Ngiselumlongo yey'nkulungwane abantu babekahle kakhulu shiwe. Siyabonga ngane. Ihle kahle, wadliwa kahle, angiboni inkinga. Nkosi ngibusisa. Nangona ke ewe ikhona into esebuhlungu kodwa ngiyathemba ukuthi ikhona nje okusukusukela emagxeni akho. Kakhulu. Uyakwazi ukuphefumula manje. Kakhulu nje shiwe. Khona la kucibeke khona. Yebo. Hayi-ke mina ngithi ngicela ukunibonga ngokusivumela singene la ekhaya sizosiza. Siyathemba ukuthi sikwazile ukwenza umsebenzi ngale ndlela benufuna ngayo, benifisa ngayo. Siyabonga kakhulu nathi. Kodwa nami nginishiya nenhliziyo yami iphase kahle. Khululeka. Khululeka. Ngiyacela Khululeka. Eyona nto endiyivuyelayo is that on day one, xa ndingena kulo mzi, it was a home filled with pain and loss. There were tears. Namhlanje, it feels lighter. I see that there's healing happening and there's smiles on their faces. Ndifuna nje baqhubeke ngempilo ewe, but kukhanye. After darkness comes light. And this is what the show is about. Cebo labantu. That's it. That's it.